Hayi bo. Inhlola yami. Ukade ugqoka ishirt lami. Hey lo mfana usengithatha kancane ha. Ha. Hey ngeke uzofuna ngiqonde lo. Ngijwayela kabi. Hayibo. Noma siyam interview ngibona ngathi ngibona nesithunzi lemva kwami nganoma singam interview nike mfana wami. Yona Gaddafi. Unginika uba ishirt yami. Yabo le mfana ngizongijwayela. Qondisa wena. Ungishayelani qadi ngeshethe elimbi kanjena nakhona babukeli lo uyibhuli lo kade qala ukushaya. Ya, vele mina ngipitbull angihambi ngayitholi lento lengiyifuna. Uyabona wena khumula ishirt yami. Hayi ngeke phela ungikhumulise phambi kwabantu ngawu. Usinekani wena? Eh? Ufuna ngisukume la ngishaya wena? Eh? Eh? Hayi hayi Gaddafi mina ngihlanganaphi mina? Nangu umuntu okushayile la. Ungafuni ngitshela ababukeli bakuhleke la. Ngiyakutshela. Aha, uyabona Gaddafi usunokungijwayela kabi. Lokhu nje ngahamba wena. Ucathi wena oshaya ufake. Uyabona? Ngifuna ugumula ishirt lami njengamanje. Uma usafuna mina nawe sizwane. Yes. Okay, qadi kulungile. Mina ngaze ngeke mina ngife ngifele lento leni enjeni kulungile ngizokhumula mina le shit lakho. Mina kodwa mina ngifuna ukuhlala nawe wena. Ngoba njalo mawukhona la, thanda uzenza iboss, ufuna ukusiphatha. Hayi nje wena. Hey. Hey. Ngabe into ngicabanga ukuthi yini le? MJ. Kacema. Hayi bo. Iyona ngempela yini leyo nto leyo Gaddafi? Hayi bo uyazi kwaphela ngisho ukuhlupheka wenkabi yami kwaphela ngisho ukuhlala ehlathini. Kwaphela ukuhlupheka kuphela kuba phela mina angithi wena kade uhleka lo engishaya ngempama. Yimina ke osekuphelele kuyena ukuhlupheka mfana wami. Ngathi ngiyibona mfana wami sengihamba BMW. Ngiphethe abantwana ngapha nangapha mfana wami. Wadla Gaddafi, wadla ungasaqali. Hawu Gaddafi mngani. Uyabona lento le into encane nje esingayixoxa kalula. Uyabona le ishethi nje ongalithatha nje uma ulifuna. Yabo nje into esingase sikwenze mhlawumbe ukuthi sivumelane ngoba phela le nto le uyicoshe sisonke yabo. Shuthi kumele siyishere sisonke. Uyabo bu ngizikhombise. Uyabona ngani ugold la. Nothayi ugold. Lezi zinto lezi zifanele thina, ithina abaziyo lento. Wena ke wazi ba lento kokhe asithini usuyithatha wena ngokwakho. Uzoyinika ba? Uyabona namanje sisokwazi ngisho ukuthenga ngisho i-under wenkabi yami. Lalelani lana-ke nina, ningazo ngihlanyela. Yabona nisho la manje, niyangihlanyela abafana bami, nyamethu. Letha la wena. Wathi ngale nto, yabona lento mfana wami le. Manje mfana wami ngaphuma ekuhluphekeni. And futhi bafana bami engifuna ukwenza, ngifuna ukuthi ngiholobole ugosipha, ngibe nomfazi. Iza kanjani manje chai? Ini? Hayibo, ulobole bani ugosipha? Ugosipha kabo. Uyabona uyakhulu uyahlanya. Uyahlanya ugosipha wami. Usangana wena. Hobi. Kwenzakalani la? Ungakhathazeki, uNdlunkulu okhuluma naye. Ngikufica ungekho right ngokomqondo, ngase ngakhetha ukuthi ngikusize. Hayi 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 hayi. Ayikho lento eshoyo. Isho nje ukuthi ufuna ukungithumba wena. Ngeke ukuthi usuvile uzongiletha la ehlathini. Ngonakale lutho. Bengahlanyi mina. Ayikho lento eshoyo. Mfana sikho isidingo sokuthi ngibe ngiqophisana nawe. Mina ngisiza abantu. Wena into ekumele uyenze ukuthi ukhiphe isimnyama esikuwena. Isinyama. Ebhorekile wena. Mina nginaso isinyama mina. Yazi ukuthini okungcono nje hamba wena nezidala zakho hamba odlala nabo. Uma ibhati le hayi indaba yami. Ayiyeke mfethu ayikho niyangigoqa. Uzongahambi ngikhuluma nawe. Okokuqala ingane yakho idinga ukwenzela usiko. Okwesibili idinga ukuthi uyongena emagcekeni akini. Okwesithathu uma ungakwenzi lokho uzoqhubeka ulandele isimnyama. Ingane. Yabona ukuthi ukhuluma ngento ongayazi kahle kahle. Uqala ungibikela ngamabhadi la. Ufuna ukuthi mina ngibe namabhadi kahle kahle wena. Uzongitshela ngedalo into engingayazi ipoko. Mina nezipoko ngithatha kanjani wena? Ungazongibhedela wena. Kuyo yonke into ongasho ngasho lonto leyo. Lalela la. Ukuthi ungisizile mina. Ngicelanga ngithi usuka nje uyaphapha nje. Uyanginyanyisa man. Ha. Uthini? Ya. Uthini? Usho ukuthi wena ufuna ungishayelisa intombi wena ekugcineni ungishaya emva kwendlebe. Usho ukuthi uGothima lento efuna ungitshela yona kwakuwena owuthandana naye wamshela wena uGothima ngengekho wena. Eh? Hey, lalelake mama ungaziqomi mina ngalo munye wakho yazi. Nje okokuqala, azange ngimshayele mina kwasenzakalela. Yazi ngimtholaphi? Ngamthola kwi-counseling wena usumphethile. Yazi? Yazi? Uthini? Uthini? Wena phela yathi ufuna ungimoshela imudi yami wena uthuleleni wena? Kwenzakalani manje baba? Uthi uthula kanjani ubona ukuthi lento le iyacasula. Letha la ikhamera yami. Wena-ke futhi ngoba ungishaya emva kwendlebe ungithathela intombi yami. Ngithatha ugosipha mfana wami uhlupheke nawo. Niyabona lento le eyami ngizophila nginothe ngedwa nisale nihlupheke nento wena-ke ngizokubamba. Wena thatha lento yakho le. Angindaba mina nalento le ngiyothenga okusha sha. Awu kodwa jonge. Seshizile kangaka mina nawe bafo. Wena ushizela nami ngabe ngisizele lo engishaya ngempama. Awu kwatsho ngoba ngingena ngisho i-under nje mfowethu. Angikwatsho. Wena mi lento yakho. Salani. Hayi kwatsho. Akasile ngempela ekhanda. Ushintsha imali engakoyitholi nje ngaleli golide aliphethe. Hayi webaba ela isigqoko sami phela wahamba nesigqoko sami yini angikulobolanga ngaso sigqoko. Hawu. Wena ungazikhulumela lento le angingcengile mi salani. Isheni yona. Awulifuni isheni? Isheni. Isheni nginothile bafana bami ngene ngimele. Yasin vaya nakho konke kabi yami. Vaya. Thatha. Ho. Ngazi kwathathwaphi lokho. Umnganakho. Futhi nawe uhambe la umnganakho lokhu kwajowani wena lo hamba. Lokhu isilima uzohlala nini ngijwayela kabi nini. Ha. Sis man. Ey, uma ngifonelelani manje? Hello ma. Yazi bengithi ngisaya esitolo but ngiyabuya manje. Cela ukuza phuthuma ngaleyo ndlela yini? Ayi okay ngiyeza manje. Bona kuma seyangibambezela manje. Weziyanda, ubekwa yini la? Angisho ngihamba uvakasha. Ukuyovakasha. Bengizohamba kanjani kuyovakasha ngibe ngazi kahle ukuthi udlala ngemiza Azande. Bengeke ngize ngikwazi. Bemele Azande ngenze sure ukuthi athola iqiniso. Ziyanda, angikutshelanga yini ukuthi uphume endabeni zami noma ufuna siphinde sixabane futhi? Asikho nje isidingo sokusabisa omunye uma ubona sikhona. Wena kubani othe ngene ey'ndabeni zami? Sabona Dlibhisi, kade kubheka kodwa ngingakutholi. Awungitshele, uba kunimvu uma uthi udlala ngemizwa yami? Sithando sami, ngiya-understand sengimoshe kaningi, but bengicela singabafaki abanye abantu ey'ndabeni zethu. Letho singayilungisa siba u-two. Akekho umuntu mina Dlibhisi ngimfake endabeni zethu. Uwena osese lesi silima ebengisibiza umngane wami asifake kwi-relationship yethu. Ungibukanisa nabantu Dlibhisi, ngikuthanda, ngikwethemba. Azande, ungangifaki mina endabeni zenu. Wena khuluma nendoda yakho uhlale nami phansi. Mina ngicabanga ukuthi kuvele kube ne-fight yami nawe ngoba vele kade ngangikuhlalela. Hayi phela sisazikho into ngezikuvimbile lapho usangangena esitikini siqhuthane. Likhona, nawe Ziyanda, cela ningayenzi lento ibe ngane. Into niyayenza la ukuthi nihambe. Hayi kanti ke khululeka, yonke lento le ingami. I am a victim here. Wena nje kuba uchithanga nami, ngaba yikho yonke le meeting la. Izwa nje uzu proud ngomsangano wena ushayiwe wena uyadeserve induku wena. Mina umuntu engimbone engashayiwe nangu. Uyayidinga induku lo mfana. Uwena odinga induku. Ngathi umdala kanje ozodushuzela namantombazane. Ey, guys, anikahleni. Hayibo, angithi mina ochithile la. So ngiyekeni ke ngikhulume nentombi zami. Wena kuzomela uvele ukhethe nje straight ukuthi ubala umfuna phakathi kwalabo uthi uyokuzenziswa lamanyala. Dlibhiza, waye wenza lento oyenzayo. Waye ufuna ukulahlekelwa khona ngokungekho. Awuboni ukuthi lo ufuna ukusixabanisa mase kushiya kanjalo? Hayibo Azande, waye wenza athi mina umuntu omubi la. Phela nami ngisheliwe. Yes, wena umuntu omubi likhona ngoba ukuba usiyena ngabe wamgabha uDlibhiza isikhathi ekushela ngabe weza kumina. Hayibo Azande, umuntu osixabanisayo la uDlibhiza. Uyena umenzi wayo yonke le ngxabano. Likhona uthini umthetho wamantombazane? Awazi ukuthi akumele ujole nomuntu womngane wakho? Awusakwazi futhi ukukhuluma manje? Wena Dlibhiza waye ungijoyeza nabantu kabi. Noma udidwa ukuthi ngiyakuxolela uma wenza amaphutha? Azande ngiyazi ukuthi ngenza iphutha and ngiyakuthembisa ngizowalungisa amaphutha ami. You are late Dlibhiza. Uyakhumbula ngithi wonke umuntu wayethola i-chance then azimoshela yena ngezenzo zakhe? Iyona nto eyenzakalayo-ke le. Uyitholile i-chance then wazimoshela yona ngezenzo zakho. Imali Azande. Ngiyazi ukulandela lapho uzothi it's over. But bengicela ukuthi ungayikhiphi ngomlomo leyo nto. Dlibhiza anginayo i-choice. Wena ulideserve uthando lami. Wena udinga la bantu laba abangazi ukuthi bafunani empilweni. Imali Azande. Ngiyawazi wonke amaphutha ami. Kodwa bengicela uhlale wazi ukuthi ngiyakuthanda. Kuyokusiza ukuthi ungacabangi ukhala ngoba ezomele sishale isidididi lesi. Awungithi wami umsebenzi uphelile. Senginibona ngelinye ilanga. Nisale kahle. Yazini-ke azanto ozoyenzeka kusiza ukuthi sigankazele vele uyedwa thina siba u-two vele simshaye nje straight. Ehhe, enzeni enikwenzayo phela. Angithi niyashaya nini? Lalelani la nini. Sisi wami likhona. So ngeke ngivume eshawe nini ngikhona. Sawubona bhuti. Ubuzazi umbona uTK ufake ibhandishi. TK. TK. Sawubona. Unjani? Unjani? Mana konje ngikwaze lapha. TK, mina untombenhle. Uma wengane yakho. Isithandwa sakho. Usu right. Mana. Mina ngisadidekile kwamanje ukuthi kwenzakalani. Ngikwaze lapha kahle kahle. Ntombenhle TK, umuntu wakho. Isithandwa sakho. Mina ntombenhle. Cha ukukubona ngiyakubona. Nje. Kodwa manje lento ongitshela yona angiyazi mina. TK kwenzakalani kahle kahle? TK why ungiphika kanti? Ayi, siswami ngathi udidekile mhlampe mina angikuphiki. Okungcono mhlampe angikubhekise lo muntu ombhekayo ngoba ngathi udidekile. Hey, angididekanga. Wena TK, cela uzame ukukhumbula. Ubungekho right angithi wena. Uyakhumbula le ukuthi ubungekho right? Engekho right. Mina nawe saxabana. Ima. Mina nawe saxabana. Kodwa saba right ekuhambeni kwesikhathi, isikhathi usungasekho right. Because Mana, uma uthi angikho right usho ukuthini kahle kahle? Ngekho right kanjani? Kanjani mhlawumbe? Ngokomqondo. Ngokomqondo? Ena, ngisho ukuthi wafika TK ngakubona TK usunengozi la unegazi ungasekho right. Ukhumbula isikhathi kukhona iphara TK lithi liyangibamba waqhamuka wena ngisindisa nje njengomuntu wami. Ikhumbula leyo? Oh, okay. Le kaSigora, le kaSigora TK, le kaSigora uSigora ukebhuna imali kaSigora. Efuna ukukushaya ngakulwela. Salwa TK walwa TK wamshaya uSigora. Awuyikhumbuli naleyo? Khumbula TK, mina untombenhle umuntu wakho. Uyakhumbula? Yes, uyakhumbula. Nazo-ke TK. Shona phela uyakhumbula. Yazi ukuthini? TK, uhamba manje. TK ima. Kanti why TK? Why? Ngisho ungekho right. Awungifuni. Siyaxabana u right. Uyangiphika. Kanti why ungangitsheli mama usangithandi mina? Because angisa-understand ukuthi kumele ngenze njani manje. Nkosi yami. Nika ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda Nika. Lento yenza yangilimaza. Oh. Oh. Ah. Nika ngiyakuthanda. Menhle sibambe. Hawu Dlipiza, uhlala wedwa indaba yacabanga yini? Lathiwa ziningi izinto ezenzakalayo la emhlabeni. But ke sothatha sengathi bekumele kwenzeke. Hawu ndoda wabalisa, indaba udinga imali yini? Lathiwa akusiyona yonke into edinga imali. Sometimes sidinga abantu abazosithanda nje ngokweqiniso. Siqhubeke nempilo. Yilokho nje kuphela. Okay, ngiyabona ukuthi unento ofuna uyibhodla, but angazi ukuthi yini. Khululeka ungakhuluma nami. Awungitsheli Lathoy. Sewafika kule stage la khona uthanda umuntu kodwa uhlulwa ukusondela eduze kwakhe ngenxa yamaphutha owenzayo. Uma uthi amaphutha usho izinto ezikanjani mhlawumbe? Yazi mina sengiqala ukudideka. Like uchithe nixabane akuxolele niphinde nithandane futhi phinde uchithe wena. Sekakufica into kanjalo? Hayi, ngathi usukhohliwe ukuthi ukhuluma noba. Angithi ngakutshela ukuthi mina ngaze ngajola. Manje lo mbuzo ombuza wona? Eish, ngiyaxolisa Lathoy. Ngicabanga ukuthi ngidinga isikhathi sokuthi ngibe ngedwa ngoba kuningi okwenzakalayo njengamanje. Okwenzakalayo njengaNdlibisa noma ngeze wazi ukhuluma ngakho? If umuntu efuna ukuba yedwa, uyamdedela ebe yedwa. Ngoba uma ungafuni uzokufumba ngempama. Yini inkinga yakho wena? Ubona sikhuluma indaba zabantu abadala la? Eh? Hayi, nikhuluma indaba zabantu abadala. Hayi ukuthi nani senibadala. Point of correction. Hey, wengane, sibadala kunawe, wena umncane kunathi. So phuma ey'ndabeni zethu. Sonke sibancane la. Ukuthi nina nisheshe nangena emjolweni, ningazozenza nje ngcono ngami la. Hayibo wengane, indaba manje sokubhonya thina osijwayeli kabi. Hey Bodli, please, kwenzakalani la? Eyi, awubabuze ngempela. Babhizi nokusabisana nami nje. Eyi, eyi, ngathi kuzomele ngihambe manje. Anginasikhathi sayo yonke lento. Nginey'nkinga ey'ningi kabi. Manje pho Dlibhizi uzohamba ngikhuluma nawe? Ngila phambi kwakho. Thula ubheke-ke ngihamba phambi kwakho. Lathoy. So hamba kahle masuhamba. Lathoy, kwenzakalani la? Yini lento oyixoxa noDlibhiza ngingekho mina? Hhayi, angicabangi ukuthi kumele ngitshele wena ukuthi kade sikhuluma ngani. Ukuba ubusesayidini lami bengizokutshela ukuthi kade bekhuluma ngani. But ke, bye bye. Imhlola yami ke le. Cha bekwenzakalani la? Likhona wena. Indaba wenza lento oyenzayo. Khuluma ngani? Ungibuza ukuthi ngiwashelani izitsha? Vele khona musungenza isilima la wena. Khuluma ngale nto oyenzile lapha endlini. Usincwadi zami, ingubo zami, yonke into nje iphansi yami. Indaba wenza lento oyenzayo. Into eyenzakalayo la Lathoy ukuthi loya mbhede loya owami futhi ngawuthengela obani uma wami. Ngeke uze ungitshele ukuthi ngibekeni ngingabekini. Sekhaya phela la. Hawu likhona ngiyazi ukuthi umbhedo wakho. Futhi nami sekhaya la ngivakashile. Fanele ungamkele kahle. Ngikwamukele kahle. Uze kumina yini kade la? Yazini Lathoy, qhubeka nje upretend ngathi awungazi. Usuke nje futhi la eduze kwami. So yonke lento eyenzakalayo imayelana nalento eyenzeke lapha. Lalela la, ukuthi ungisizile khathi bengihlanganyela kuqonda ukuthi sabangani noma siwosisi. Ukuthi nje sihlalisene la ekhaya. Likhona. Mina nawe sosisi. Lento yokuthi sihlalisene la mina ngiyazi mina leyo nto. Noma ufuna ukuthi ngitshele uma ukuthi sihambe la. Awu ngangcono kakhulu nalokho. Nawe yayibona ukuthi indlu incane kanjani, nani nizosipintsha. Nginjani ngiyiyeke izitsha noma uzoqhuba wena. Ngingabe ngisabuza futhi.